Sanibonani Dumelang Mzansi, welcome to CMTV and yet another episode of Niyathembana. Now, do you trust each other? My name, of course, is Lisa Sirame, bringing you the heat. I fix, I destroy, I neutralize. I'm back and unbothered and back to fix the country. Let's get it. Sanibonani Dumelang Mzansi, welcome to CMTV and yet another episode of Niyathembana. Now, do you trust each other? My name, of course, is Lisa Sirame, and I go around these streets testing your loyalty, and in the process, of course, I make sure Ziyampur. Best believe if you are Yuruza, I will find you. Stay tuned, it's about to go bananas. You can't have one girlfriend. I'm a colored. No. Ntori promise Mary, ntori ke tlo nyala jwang o etsa so. Na le tshino e qoke lo ithengelwe yimi. Na le sikolo saka Jesu. Una mna ngibe step mother. Yes. Dlamini, what happened here? Did you fight? Me, I don't fight. What happened here? If I'm faced with a situation where I have to fight, I run. Oh, okay. So Yeah, fun enough. On brand. yeah. But what happened here? Bengicobisa yazi lento yokukhava ubuso. Lo wenza kanje. Your mask. Lemnyama le yokuthi. Oh, charcoal mask. Hey, I was masking myself. Uh-huh. So this nail, Uh-huh. I don't know what happened, but ngaziqweba. Why are you so aggressive? Ngirafu umthetho wami. Sis, man. Angazi kuyazenzakala. General action again. What was it? Dlamini, ew. I'm putting it in action so that you understand it. Wow. Ew. You don't have to be doing all of that. No, I had to kumele ngikubonise ukuthi what do I mean mangithi ngiya. But nama lips are mahle Lisa. They are nice. Are they soft? What? Your lips. I wouldn't know. I have never kissed myself. So I must send the right man for the job. They send the right man for the job, which is you. Which is me. It's fine. The job. No, it's fine. I'll come back and tell them. If you give me money for Botox, I'll do my lips. Yeah, but nanti esicabanisa Lisa, i-conversation yami. Your filler, the fucking lip filler. No, man, let me see this. Lisa, every conversation mina now that we have it, ayikaze yaphela indaba yemali ingangenanga phakathi. Afuna ungipha imali. Oh, yina yena. Hayi ngeke ayikhohle imali la imali. I feel like it's only fair. That I give you money. Yes. Lili. Oh, kabana. Until mina nawe siba nalento mfethu, because it has to have lena. Yabo until. But why can't you give me uvulamlomo first? Awuvula umlomo wento engayazi testa kanjani. Awuyithenga ingulube isesakini. I have to taste it first. Ngizwe ukuthi okay. It's fine, Dlamini. I've accepted that you're stingy. I am. Believe me, I am. But once wangiphatha kahle, wanginakekela, ngiyadedela. Yabona lesa msazana wavuma. Uyozuyibuza ukuthi uDlamini le mali engakuyithatha. Ayikho. Ikona but. Ngifuna ukuthi mangithi It's like you want me to audition for the money. don't audition nami ngifuna ukuthi mangidedela ngazi ukuthi yazi iNdlamini. Dedela ngenhliziyo right. Ngenhliziyo right, ngiclean. Wena manje nawe uyafasa nami ngiyafasa. If uyafasa, hayi nami ngiyafasa. Uyozubuyela ebutshitshini. Do you think that's funny? No, it's not. My vagina thinks I'm dead. Yazi uyayihlukumeza. You are punishing it. I'm I not. don't know for what reason. The vagina adjusts to the person. It's not dying. It's doing pretty well where it is. Hey, ugcina uyitshitshi ngempela ngiyakutshela bo. It's fine. Bese kuba nzima ke futhi ukuthi ivulwe. That's fine. It's a nice experience when you vulwad. Qala phansi ne. Yeah. Hayi I'm quite excited for the man who's finally gonna vula me. angikhathali ke. And it's not gonna be you if you don't give me that money for Botox. Ngiye ukhuluma Dlamini is so annoying. Guys, akafuni uDlamini. It's fine. Ndimyekile uDlamini nemali zakhe. Honestly, because what am I gonna do if he does not? Dlamini! If he does not want to,
What can we do? Dlamini, what's your problem? I don't have a problem. I don't have a problem. Ngolo uyibukela amadada. Okay, fine. Nansi ikabu. Waloku wafuna unika imali andithi. Hi guys. Should we go there? I'm so lazy. Hey, You'll bring them. how are you? My scat, I go around asking couples questions. Would you guys mind? My lady, please. Just a couples quiz. I'll ask like 5 questions each and then you guys are good to go. You guys can go. Nangu mama uyakhala mama. Kamcaki kaloku ncenga her for us. Right mama. Ncenga her. Hayi mina mama ngizwa ngaye. Oh, really? Hawu ngizwa ngaye. Sikhona isidingo sale nto le. Ya ukhale sakhe isiginci nje uzozwa ngaye mama iphinki. My scat, just 5 questions. We're not going to waste your time. Okay, anginankinga. Thank you. You're so beautiful. Has anyone told you how pretty you are? You are so pretty. I'm not saying you're pretty because I'm trying to ncenga you for the questions. You're so beautiful. Hayi khule mama ngilenza iphutha mina yabo. Ne? Hawu mina nginje vele. Mina lento isegazini. Uyabo. Just here, my scatties. Yebo mama. Okay. I want to stand in the middle, ne? Okay. Name? Hawu igama uphila mama uphila. Phila. Yes uphila mama igama. Okay. And Me? Bumi, how long have you been with Upila? Sekuyisikhashana nje sibamba unyaka manje. Oh, wow. Okay. Where did he meet you? Sahlangana e-stadium mina vele nje angisuye nomuntu oyi-stadium kodwa sahlangana khona ke one Slimanyana day. Yeah. Okay. What's the first thing that you said to her when you saw her? Hayi ngamtshela ngathi mayifebe ibhakabhaka nje hayi akasozwa hamba wrong. Oh, wow. Bhakabhaka. Wow. Yabo. So you were a Baka Baka fan through and through. Through and through. Was she also on the same side? Hayi. Ngamncenga phela yabo. Ngama skills. Which side was she on? Awuthanda iChiefs lo yabo manje ngiyazama ukumbuyisa nganene yabo. Yeah. Ngizama ukumbuyisa nganene kumele aphume kwikhosini umama. So kachinji. Hayi sengitshintshile. Oh, to Ilandus. Siyawena kule nsuku mama siku number 1 umsebenzi uyayikhulumela. Yini enye into mhlambe kumele ichazwe mama la. Okay. Ayikho enye into echazwayo la siku number 1 lempela la. I wouldn't know. I don't watch sarcasm. Babona mama bokuyinikeza ithuba nje makudlala ibhakabhaka kodwa la amanye Dingabukeli. hayi. They're not important. Yabona nje makukhona ibhakabhaka Yeah. qedile. Okay. La uzojabula lapha. I hear you. Awuhlezi sijabulile the happy people. Okay, Pila. What is it that you like about her? Umama hayi uyithobile. Mm-hmm. Asayidwa ukuthi muhla singakubala ukuhle because vele kayi. Yo. Yabona icup She's yakhe. very mama. beautiful. Uyabo. And the body. She's got everything, actually. Mama I can't complain. Yeah. Ayikho into engakhala ngayo mama. Okay. Uyabona. Okay. Ngathi nje ngithi dudlu mama hawu. Yeah. Ngibona lapho ukuthi hayi nasekhaya uma uthengena nje boshaya izandla. Yes. Usebenzile. Ubhuti usebenzile. Omkhulu kabi umsebenzi omkhulu kabi. Usebenzile. Okay. Girlie, what do you like about him? Ngithanda nje iora yakhe like phambi kwabantu uyahlekisa uyathandeka kubantu. Oh, wow. Igazi ukuthiwa igazi litheni? Xa ithandeka. Liyagijima igazi. Liyagijima qhamuka wonke umuntu uyamoyizela nje. Oh, wow. Uyafutha wena, uyaqhuma wena. Lutho mama. Ngumzulu mina mama yabo. Awu nje lento iyizela natural lento le wena mama isuka kuba phansi lento yakhe ekhaya. I-natural nje. Iyazenzakala lawa sikho nje isidingo sokufoda hayi. Okay. Uyabo. Okay. Nanokuthi angilenza iphutha ke phela futhi uyayibona lo nto. Yeah. Awulezi put up enkonzweni? Hawu yonke indawo mama. Okay. Phansi ngaphezulu. Do you agree with him? Hayi kophela le mama. Kama ukhona sis. uzophela le. Anginakuphawula siswami. Okay, fine, guys. Angiphawuli. But do you trust him then on a scale of 1 to 10? Yeah, I trust him. Umuntu wami was Mm-hmm. Yeah. Okay, rate him for me. 1 to 10. 10. 10. Yeah. Okay. Do you trust her? 100 mama. U10 mncane. Okay. Mncane u10 mama 100. Okay. Uyayibona le nto le. Okay. Angikhethile phela la mama. I hear you. Khethile la. Ketile. La. What we do on this show, ne? We basically make couples switch phones, okay? So you guys switch phones and you guys go through each other's WhatsApps. Hayi. Anginankinga mina noma singezwa kuyena. We don't have an issue. Anginankinga siswami. Okay. We don't have an issue. Mina mama hawu. Hi, guys, cell phones, please. Mhm. We'll start with yours, ne? Just give me your passcode and... Hawu mama athi nje senze nje. Yabo? Thank you, Scott. Yabo ngivulele na fast. Thank you. All right, Lovey, go to his WhatsApp, ne? Yeah.
Okay, type love you. Kuvela mina la. That's you, ne? Yeah. Okay, delete that. Type mama. Him futhi. Okay. Type, does he mix type in English or Zulu most of the time? Awujwayele isiZulu lo yesazi lapho isingesi. Noma ngibhekele. Shady. Type ukhumbulile. Hayi lo usisi wakho omncane ngiyamazi. Okay. Okay. Type Ntansi. Sorry, girl. Kuvela mina nakhona. Okay, delete that. Type ngaphandle. Let's see who he's fetching. Awungilanda umuntu mama. Ukulanda umuntu wakho kaloku. Phela ngoba ngisho nje nguye kuphela ngale kwakhe akekho umuntu. Right uyayifike. Wait, Khona lo engimbonayo. go into the chat. Oh, hayi ngiyamazi lo ubhuti wakhe. Ne-profile picture yabhuti wakhe ngiyayazi nayo. Oh, okay. Mhm. Okay, delete that. Dlamini, Zulu. Woza lekho. Ithi akekho. Just type akekho. Akekho ubani. Akekho ke. Ayiveli leyo. Yeah, ayiveli. Okay, delete. Type Woza. Ngithembekile na. Kuvela mina futhi. Aww. Ngithembekile ngaphandle. Huh? Kuma ngaphandle. Okay, delete that. Type Puma. Sengiyenza nje kodwa ngiyamthemba mina nje umuntu wami. Ne? Akho lutho. Guys. Umnandi. Huh? Ngiyabonga bekumnandi. Okay, delete that. Type ngiyabonga. Hayi akuveli muntu. Delete type mithi. Ongimithi. Hayi bengakaza mithi. Okay. Akho lutho. Give your man his phone, girl. Nothing else, no, there's literally nothing. He's clean. Congratulations, sir. Noma sisingahamba vela ngithi kunenkinga. And then your phone, we don't check. But baby uyangazi, angithi baby uyangazi. Ngiyamthemba ma. So we don't want to check her phone. Cha singayichecka phela ma ukuthi mhlambe wena umthembi but mina bengishilo ukuthi. So if you check the phone, it's fine. Singayichecka awuthi mama hayi singayichecka ayikho inkinga. Singayichecka mama. Passcode. Check. Yes, Check. passcode, password, girl. Singayichecka ma. Anginankinga. Kodwa nje hayi. Thank you, my dog. You are semhle ntombi. Angilindelanga kuhle. You're woman. Ilento engisho mama bengishilo angilenzi iphutha mina. Usebenzile Ngomthiya mina mama. Go to WhatsApp. Don't disappoint us, okay? WhatsApp. Okay. Type love you. Hi mom. Why are you shaking? Relax. Hi phela mama. You'll never know. You never know. Hayi kodwa hayi mama hayi. That's clean though, akho. Hayi mama kholo uthola mama mina njalo. Okay. Delete, type miss you. Miss you. Clean. Okay. Kusekuhle mama. Sekuhle. Kusekuhle mama. Delete, type babe. Babe. Imina lo lapha phezulu. Kodwa manje But up as angimazi umelusi la ngaphansi. Umelusi umngane wami lo mfana usamazi manje? Cha manje umngane wakho mfana. Hawu. Umelusi. Manje nomngane wakho nibizana ngobaby. Angithi email best yami. Melby. Girl, my best son. Go into the chat. But there's no need. Umelusi, uyamazi umelusi. Cha kodwa phela mase kuvela ubaby la sekunenkinga ngithi mama. Okay. Go through the chat. Hey, sibona izinto up. Yini manje levela la mama? Sibona izinto up. Utshela uMelby ukuthi uyamthanda. Umngane wami nje. Kanti abangane amatshela ukuthi bayathandana. Melby. Uzotshela mina ukuthi uyamthanda bese utshela uMelby. Phela angimthandi ngokulinganayo. Angithi wena umuntu wami yena nje umngane wami. Mana manje uthanda bani kakhulu phakathi kwami naye? Akusiyo. Phela yena angimthandi ukulingana nawe. Angithi yena ngikho ku relationship naye angithandani naye. Kodwa manje musa akuveli ukuthi umthanda ezumngane la. Hawu. So sekuyinkinga indaba angithembi yini kanti? Cha ukuthi phela Hey, asa. ngiyabona le nto leyo. Ngiyabuza phela mama la. Uthi manje wena kancane bhuti umntaya. Kancane bhuti umntaya. Manje wayusondela. Cha ngithi manje ngifuna ukuthi sichazelane kahle lo daba lakho na mama.
Angizwa kahle ukuthi manje wena uMelbest ithombe lezinsendelana zona lezi uMelbest wakho lezi. Umngani wami akukho kutheni hawu. Umngani Ithombe zani lezo khuluma ngazo? Umngani utheni nomuntu wesilisa? Umngani uthi isithombe esitshena usendela umngani wakho isithombe esitshena wena. Usendela umngani wakho isithombe esitshena wena. Tongue tied, my scat to speak. Yazi ngowenza lo muntu umngani wakho angangihloniphi umngani wakho wena lo. Utshela umngani wakho ukuthi amthanda. Umsendela isithombe esitshena. Yini lento le? Ngangayicela mina lento lefonini yakho. Angazi icela ungisendela isithombe esitshena kodwa ukwazi ukusendela abanye abafana nje. Uyacela kumele ngimnikeze makacela. Hayi bokuframe lo muntu lona man. Uthini lo muntu lona ucelani? Ucelani? Ngangayicela mina lonto leyo. Ngangayicela lonto leyo mina. Awukazi uyicele. Manje uniyenzelana lonto leno. Usendela ugqokile mosilani uyayibona lento leyo. Phela indaba ukwada kanti awungithembini mfethu. Mana. But these pictures are too sexy, Mos. Ulana. Do you want to call Ulendo Zumelus? Cha ngiyafuna ukumkhola. Asimfonele umngani wakhe. Kaloku, we need him to confirm if you're really a friend. Na mama lena. Okay. Hawu kodwa phela awusangithembi ngaleyo ndlela. Usendela isithombe sinqunu ngithembani usendela isithombe sinqunu. Ngithembani usendela isithombe sinqunu. Bhuti omdala ngiyacela bhuti omdala. Ngiyakhuluma nangangimshayi nazi isahle semubi ngiyacela. Dlamini, leave him. Dlams, leave him. Abona ngathola ukuthi confidence akalawo la uzokhomba notshwala. Imbatha mina ngenzi kanjalo. Hi, can I speak to Melusi? Hello? Hello? Can I speak to Melusi? Ya ukhuluma naye. Bafu kahle lapho bafu. Ya, right njani wena ba? Ngeke kahle mfethu Melusi bafu. Ya Melusi lokho. Yazi phela lana nginomama la. Ngibona izithombe nisendelana zona la thina ngoMelbest. Angithi uyangazi mina bafu. Uyawazi ngazela lapha indoda. Angithi phela nangi lona ngitshela ukuthi ngingabangani. Bangabangani kumele abuye angazi angithi. Angithi manje ngingabangani kumele abuye angazi. Melusi. Hello. Uyangizwa mngani? Baby. Webafu awume mfethu Ubiza umngani wakho. uthi umngani kumina ngithini mina? Hawu Melusi singabangani nje echaza ukuthi singabangani angithi uyiMelbest yami wena. uMelbest yatheni ngakhuza ngalento lena wena manje. Ngayini lento lena? Ngumzulu mina uzwenzani uMelbest? Endoda. Nkabi yami ukuphi ihlangane nkabi yami sisicocisana ngalo daba lalo mama lo. Hayi woza ndoda woza. Ukuphi? Mana mfowethu. Ngicela wena ukuphi. Bafu uhlangane nini nalontokazi lo la? Indoda ngizomshada nomuntu lo. Uzo 3 years lo. 3 years. 3 years. Ufuna le ntombi yami. Bafu akube ukuthi uyagcina ukuthi intombi yakho mfethu lo muntu lo uyoqeda nawo unyaka mfethu kodwa kuwena manje usongitshela indaba yo 3 years. Kanti konje ubani isilima la? Ngachaza. Ukuchazani? Chaza. Uchazani? Phila. Melusi khuluma iqiniso. Ungibiza ngesilimo. Umngani wakho ungibiza ngesilimo. Ungibiza ngesilimo uyamnyekela uyangihlonipha kodwa wena. Ungibiza ngesilimo umngani wakho. Kanti shothi kanti mina la isilima kahle ubani isilima phakathi kwethu sobabili. Ngicela nivala le phone leni yasixabanisa nje nomuntu wamphila kodwa ngithi uyangazi ngeke ngiyenze into enjena mina. 3 years. 3 years. 3 years. 3 years. Entweni ngaka kuphela kuzona mina nawe. Asikaqedi ngisho unyaka izinto sengikwenzele zona kodwa uzokwazi ungitshothi no 3 years. Uzokwazi ungitshothi no 3 years. La ungachaza. Chaza. Uchazani? Kodwa ukuthi nje nawe phela wena ukho up to level nawe uyazazi nje. Hawu. Yini engakwenzela yona? Yini engakwenzela uzothatha ngikho up to. What do you mean by that? Hey phila yini ongenzela yona? Hayibo. Yini ongenzela yona ngokubhadala nje irent nokuthenga ama grocery amancane. Nakhona mangathenga igrocery uthenga nje impuphu ne Bri Pack 5 kg. Awulala ungadlili leyo mpuphu no 5 kg wena man. Awulala ungadlili kuleyo mpuphu no 5 kg. Ufuna take out wena. Yeah, ngifuna i-take out McDonald's, Nando's every day. Hayi ukuthi ngidlale ne Bri Pack mina every day. You don't want to cook also.
But rent is a good is a big deal nje rent if you take Sisi, rent. imali ye-rent iyona nto akanginikeza yona nokuthenga lokho kudla lokho. Ukuthi anginikeze imali la esandleni lutho. Nothing. Umuntu esifazane akanikwe imali, uzoyenzani imali wena? Yini engakwenzela ozoyenza ngayo ngemali? Umuntu esifazane akanika imali phila. Awudli wena, awulali ungadlanga wena. Umelusi gives you money. Kumele usunginikeze imali. Yanginikeza nje ne-3K a month. Change sometimes unginikeza about 10K. Like uright nje uyaphana ngemali umelusa kaDinkinga. Lona ungoqo lo. Yini engakwenzela yona? Yini engakwenzela yona? Awumniki imali. Yini Phila uyathi. Imali phila. Uzenzani imali kuthengela icross? Uzokwazi i-nails ne-lashes kumazivelaphi phila. Wena ngifuna ukukuthatha uyohlala ekhaya. Uzowenzani ama-nails lama-nashes lapha ekhaya? Phila. Ekhaya mina ngibofam Julia. Ngicela ungibheke phila. Lalela kahle. wena manje ngithe ngikhula bhala incwadi manje ngizohambisa kini uzongitshela lento ngitshela yona. Ngithe ekhaya bhala incwadi ngihambise kini uzongitshela ukuthi ngeke uhlale emakhaya ini. Ufunani kimi ngekuhlala emakhaya? Ufunani kimi ngekuhlala emakhaya? So what was the plan? Were you going to keep both of them? Keep dating both of them? Bengena choice sis kodwa nje uphila lento akayenza mina ingiphathe kahle because kumele angiphi imali mina ngithanda ukuphuma ama dates vele siphume siya kuma dates nani umelusi uyakwenza konke lokho. But did you tell Uphila that you want those things? I always tell him uthi yena intombazana ayiphiwe imali even if kuthiwa ngifuna iphenti leli sis uhamba nami emall ngifike ngilithathe lelo phenti lelo ukuthi anginikeze nje imali lutho. But you're wrong. You know that you're wrong because this nigga's not cheating on you, but you're cheating. Appreciate effort wena man. Yes, I agree. I'll appreciate. Sis. I'll appreciate ntombazana. Phela wena. Ngihlala lapho ubusuku bonke emabhentshini ngikade into ama-building engawazi ukuthi awani ngikadela wena ngifuna ukusebenzela wena kodwa uzongitshela ukuthi ini ufuna uMcDonald's nani uMcDonald's nani uMcDonald's udlila ngelodwa uphele manje kunikeza impuphu udla inyanga yonke mina manje yini ngawufunani kimi ngempela Ngiyaxolisa. uxolisani Ufuna uthini? Do you want to stay Phila? Do you want to stay? Ufuna ulungisa? 3 years bese kuzoba mina nonyaka Side Uphila. Shuthi phela kusimo straight. Siyasiyiside ngimthanda nobabili phila. Sibili kanjani amadoda amabili? Angithi wathi la umfuni ngithathe wesibili. Angithi wathi la ufuna ungena esithembini. Kodwa manje niyakwazi ukwenza mina leyo nto leyo. Ufunani kimi? Wrong okay up. Ufunani kimi? So he wanted this term what to know but now when this term. Hayibo mina ngizofitha phi ke mase ethola isithembu. But now next term njena. Okwami different sis. How is it different? Explain. Mina sami isithembu phela sisakusiso lesi serious lesi yena kade sifuna. Esami at least mina ngiyabalancisa. Yena bekazobenza nabafazi ababili. Because bamnikeza into eyodwa. Ngiyakhula la ngaphandle uzomthithela nomunye umfana umazi ukuthi ulela nabangaki man. Uyamazi ukuthi ulela nabangaki? Uthanda wena wedwa yini? Uzombiza ngomedbest kumina. Uyamthanda lo muntu umbiza ngomedbest kanje. Ufunani? You tongue tied Pendul. Ufunani kimi? Ufunani kimi? Ngiyaxolisa Ukhoselani, ukhoselani. Imaphila ke do you want to fix the relationship? Mama angilungisi lutho mina mama. Awufuni. Angilungisi lutho mina mama. 3 years. Okusho ukuthi phela imini oyislima la kade eqalile nalomfana lo. Oh my skirt, I'm so sorry. 3 years. 3 years. Ibifoni yakhe Dlamini. 3 years. 3 years. Kodwa sisi nawe wena nje mosha yonke. I'm sorry. Yes. But I didn't tell you to cheat him now, my daughter. 3 years wonke. Lisa phila. Sacrifice ingaka for wena. I'm sorry. Awusebenzi ngiyaprovide ngikokhi rent ngisenge cross awenzi lutho uhlala endlini imini yonke kodwa uhlala nje one thing ukuthi ube neqiniso kumina. Ufunani kumina kanti? Yini oyifuna kumina? Phila ngiyaxolisa. Ngithi ngingachaza phila ngiyaxolisa. Uyazi ukuthi kuyakhula ngaphandle uzonza lento oyenzayo. 3 years. Uyamazi lo mfana ulala nabangaki? Uyamazi lo mfana ulala nabangaki? Kodwa wena uzokwazi ukutshela mina ngo 3 years. Mina ngi-honest kona ngenzi lutho ngi-honest kona ngikutshela yonke into ngiyakutshela kodwa uhlulwa ukwenza iqiniso kumina elilodwa yini ufunani ufuna impilo yami yini ufuna ngenze ukuze ubone ukuthi ngineqiniso kuwena kumele ngenze njani ukuze ubone ukuthi ngizamela wena Wethulani. Ngiyaxolisa. uxolisani ngicela umkhulu ubhala incwadi uzongitshela uyaxolisa wena ngicela umkhulu ubhala incwadi ayilethekile wena Anga konke lokho. kenapho lokho angithi mina nokuthembayo wena yini ngawe Ukubamba uzobona umuntu omdala Please leave. qala bhuti omdala nje ngeke ngimshaye ngizokhuluma naye ngizokubaphatisa kahle Ufuna ukuchaza uthi chaza sikulindile akuthule. Phila ngiyaxolisa. Okay. Ngicela ungixolele bekuyiphutha. Phila bekuyiphutha nje. isilima phakathi kwami naye lo mfana wakho lo uba isilima phakathi kwethu sobabili
Kodwa nawe phela ngikaze ngihlangana nawe awungibuzanga. Wabangibuza ukuthi khona umuntu engisandana naye. Ungitshela ngani wena uma ungangifuni? Ungitshela ngani uma ungangithandi? Ngiyakuthanda phela nginithanda nobabili. Ngiyasithanda sobabili ngokulingana manje uma umfana ukuthi wenzani mangekho mina. Yini lento yenzayo wena? No, please leave, my doll. Please leave. Lento yenzayo wena? Please leave. Yini lento yenzayo? Please leave. Hila, calm down. Hopefully she's got transport home. She's got transport. Liphina, does she have transport? Akho transport wayithola la. Yonke into ngiyamenzela lo muntu lo. Ngimenzela yonke into oyithatha imali transport lo. Umelusi kaloku. Wena ulibambe lingashoni. Dlalile ngami uzobona. I'm sorry. Dlalile ngami. I'm sorry. You can go ne about your business. I'm so sorry. Oh, Dlamini. Oh, what did we do? I don't like seeing a man cry. Oh, child. He's not okay. Male-based. Male-based. May I correct male-based? James, please be careful about male-based. Uzoshawa emva kwendlebe. Lokhu ekuthiwa male-based. Udlithende. Lokhu ekuthiwa male-based. In fact, if there's male-based okhona and awuyithandi leshandisa, phuma. Yeah. In fact, phuma. Definitely. Phuma. Ngoba ekugcineni uzoholeleka ekuthenini wenza into wrong. And uma wenza into wrong, amasongo akasigonyela uhambe uyovalela. So ukavoid izinto efana nalezo, phuma. Noma ukuthi umuntu umthanda kanjani, phuma. I think I was a bit soft on the girl because I find her so pretty. I'm sorry, guys, if I was biased. I'm sorry. She's so pretty. I'm sorry, guys. This episode, I admit my fault. I'm sorry, okay? It is just so beautiful. I know CMTV does not condone violence. We don't, guys. And we don't condone big bias. I would have let Umchita. I'm sorry. I don't think I was objective on this episode. No. I'm sorry. Do you know that girls also find other girls pretty and then we get weak? We get weak, yes. Oh, that's what happened here. Yes, I'm sorry. Yeah, well, this time I'll admit I'm sorry. You guys can judge me all you want. At least I admitted. Which is Umain was the side actually. Umain was the side. Yeah. And umuntu masebajiwe uthi male based. Let's close. Maybe you should have left dating in 2025. You know what I mean? Honestly. Guys, let's close, nah? Alright, guys, that's an absolute wrap for me. My name is Lisa Serame. Do follow me on Instagram, Lisa Serame _ and do follow me on Facebook as well, Lisa Serame. Instagram, welcome _ Dlamini 88. TikTok, welcome Dlamini. Facebook, welcome Dlamini. Why do you look like you're thinking all the time? I'm always thinking. I'm always thinking. You always think about serious things. No, serious things. This stress is a rent. Se-rent sona anginankinga naso. With this stress is a nintami. Nje, i-rent anginankinga nayo, ukudla anginankinga nayo. Iyodwa into engiyifunayo. Nje. Ida. Dlamini. Close the show, Bila. Please leave me alone. Please leave me alone. Close the show, Pila. Thank you. Don't go, guys. Sanibonani Dumelang Mzansi. Welcome to CMTV and yet another episode of Niyathembana. Do you trust each other? My name, of course, is Lisa Serame. And I go around these streets testing your loyalty, and in the process, of course, I make sure Ziyampur. Best believe if we are you, Ruza, I will find you. Stay tuned. It's about to go bananas. You can't have one girlfriend. I'm a colored. No. Ntori promise Mary. Ntori ke tlo nyala jwang o etsa so. Nale tshino iqokile ithengelwe yimi. Nale siqo saka Jesu. Una mina ngibe step mother. Nginesikhathi esingakanani njena nokama? Yes. Uma phezulu ngadlala.